amahlobo angabi nayo imali. Yazi makuzonikelwa na ushaya ngamahloni uyiboleke la kulabantu ohlele eduze kwabo uyiboleke ugcine songasayiboleki. So iphuwa ibona ngoba manje kuyanikelwa. Masozibuza masogoduka uyibuza ukuthi isibusiso lesi ngesikabani phakathi kwalo obolekile nalo ophosile endishini. Isibusiso ngesikabani phakathi kwalo obolekile nalo ophosile endishini. Bese ithi yaphinto isibusiso ngesalo obolekile othatha imali yakhe esikhwameni wabe soyedlulisa eyinikeza uAmen uzoba khona kodwa. So ngadiscover ukuthi uNkulunkulu mayikhuluma nami nje masemthandazweni kaJanuary ukhulume ngento ukuthi ngaphambi koba ibandla lihambe kwenzwe lokho kuthiwa irapture noma kuhlwithwa ibandla lizobuyelwa ingcebo yebandla izobuyiselwa ebandleni. And then uNkulunkulu wangithembisa ngomthandazo esasiwenza ukuthi uzawuvusa abantu abazoba usizo lwebandla. Ngeke ibandla lihlupheke makukhona labo bantu. Ayikho into ebuhlungu njengokuba ibandla libe khona kodwa bengekho abantu abangabancedi balo. Abantu abakwazi ukubona isidingo ukuthi yini manje okumele siyilungise yini okumele siyenze. Manje awukwazi ukufika emcabangweni okwenza ungenayo into ekwenzisayo. So angeke ucabanga ukuthi angithenge izihlalo eziwu200 ungenayo imali. So kumele ube nani bazalwane bami nemali uze wenze njani uthenge izihlalo ezingakhi eziwu200. Ngisho noma ungafisa awungathi mangibhoyeka nawe ngifuna ukulinganisa ngefast term. Ngahlangana nalo eline crack nje ngicela ngilithandazela ngithi ke angeke ukwazi ukuthi ucabanga ukuthi okay yini engifuna ukuyifaka esontweni ibe negama lami uma ungenayo imali yokwenza leyo nto. So iyouth eningi ihleze emakhaya njengoba sikhuluma nje usuka ngomsombuluko